Siyabonga Baba ekuseni ukuba noThixo nje nawe. Kufanele izibongo, kufanele udumo namandla nobukhosi bukubakho. Wena uhlala ezibongweni zako-Israyeli, udumile ngoyingcwele. Siyabonga ukuthi maduzane sizobe sinawe. Siyakholwa la, siyokubona ngale. Baba sithi uyingcwele, sithi uyingcwele, sithi uyingcwele ezweni lemfihlakalo. Sizobe sesijoyina uquqabo oluningi lwey'ngilosi kanye ney'ndalo zonke. Baba wethu zasezulwini nabakudala bawushiya lo mhlaba, sizobe sinabo maduze moyingcwele. Siyabandulela, siyasondela nathi ukulandwa kulo mhlaba. Siyabonga Baba ukuthi siyawushiya moyingcwele, sisize sisebenzele leli khaya ukuze siyodumisa nabangcwele, siyohlala emaphakathini kuna naphakade. UNkulunkulu wokuqala wena, uNkulunkulu wokugcina wena, akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Kukhona abayishayo uNkulunkulu bengesimo, wena unguThixo, Nzulu yemfihlakalo, Nzulu yesimanga. Wena uhlele mpamagebhugebhu, wena moyingcwele uhamba phezu kwenqola yomlilo. Wena ugibela amafu abe inqola kuwe, wena ugibela umoya uNkulunkulu onjani. Uhlala endaweni ephakameyo wena, uhlala kule mfihlakalo, uhlala ezweni elikude lekwamoya. Siyabonga Baba, siyeza nathi sisize moyingcwele, sisebenze kahle sisenyameni ukuze masiphuma la siyongena kwelikamoya. Moyingcwele singene kwelikamoya, singene kahle, sihlale nawe Jehova igama likaJesu. Thatha udumo, wonke umoya yobumnyama siyayiyala. Sathane, mkhohlisi, mqambimanga, mbulali, mbhubhisi, awunasabelo ebantwaneni bakaNkulunkulu, awunasabelo endlini kaThixo. Sathane namadevulu oshipha wonke ngiyaniyala gameni likaJesu, anasabelo. Uzomlalela Sathane, uzulama uzomlalela Sathane, uzomlalela Sathane. I-adresi yakhe ngaphansi kwey'nyawo zawo, khona uJesu olawulayo la. Ngegama likaJesu, wena uthonjelwa izingilosi Baba, igama lakho likhulu egameni lamandla. Siyabonga Baba ukuthi yaphodla igonyama emthimbeni okhala. Baba, kwaphodla wena ngonyama emdeni wakwaJuda, kwaye kwanyakaza umhlaba, Nzulu yemfihlakalo. Uma kukhuluma wena simakade umhlaba uyanyakaza, izulu liyakunyakazela Baba, liyakusaba, izulu liyakubalekela uNkulunkulu wethu. Akekho njengawe, akekho ngama phambi kobuso bakho. Wena ungumlilo oqothulayo, akekho uSathane ongamelana negama likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke. Sikubongile Baba, uSathane namadimoni wakhe ngeke abo-operate, namadevil ngeke operate la khona wena Nkosi. Igama lakho likhona la Baba, ngekho uSathane ongangena la khona igama likaJesu, ngoba igama eliphezu kwamagama onke. Siyabaza basemkhathini bazama ngayo yonke indlela ukunqamula lo mhlangano, bazama ngayo yonke indlela ukubhidliza lo mhlangano. Awumiswanga umuntu, kodwa umiswe imvana kaThixo eyaqoba ukufa. Siyabonga Baba, igama lakho libonge, igama lakho lidunyiswe emhlabeni wonke, igama likaJesu. Siyabonga moyingcwele, ma wena ukhona, akekho ongamelana nathi. Noma ngabe uyathanda uSathane namadevil ushipha wonke umhlaba, angeke amelana naleli gama. Igama elilodwa elibamba umhlaba wonke, igama likaJesu.
izifo legama liyakhothama, izifo zonke egameni likaJesu ziyakhothama. Baba wethu namandla, siyabonga ukuthi Moya Ngcwele wenza restoration manje empilweni zabantwana bakho. Laba kade bethunjwe uSathane bayabuyiselwa manje, bayabuya emkhathini, bayabuya phansi kolwandle, babuyele emzimbeni yabo. Moya Ngcwele babuyele emzimbeni yabo, babuyele emzimbeni yabo ngegama likaJesu. Iyababuyisa igama, iyababuyisa imvana kaThixo. Moya Ngcwele siyabonga, okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuwe. Gama likaJesu Kristu waseNazaretha, thatha udumo namandla nobukhosi. Moya Ngcwele sithi uyingcwele Jesu, uyingcwele Baba, uyingcwele Nkulunkulu, uyingcwele somandla, uyingcwele sokulunga, uyingcwele Dwala phakade, uyingcwele El Shaddai. Sithi Ebeneza Baba, usigcine kwaze kwala. Gama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Cela sifundele Psalms 51, sikhuleke igama likaJesu. Psalms 51, sikhuleke wenhlambuluko egama likaJesu. Hallelujah. Cela sikhuleke ngomntwana. Sizazenza inkonzo yenhlambuluko. Moya kaBaba, Hallelujah. Moya Ngcwele, Holy Spirit is in this place. Moya kaBaba, Moya Ngcwele ukhona. Moya Ngcwele, Khona Moya Ngcwele. Moya wasezulwini, Ukhona Moya Ngcwele. Moya waKristu Jesu kwabafileyo. Hallelujah, Jesus. Jesus. You are faithful, God. You are faithful, God. You are faithful, God. Jesus. May you take over right now. You, Jesus. Yes, Lord. Yes, Moya kaBaba. Yes, Moya ukulunga. Siyabonga Baba, uNkulunkulu wethu namandla. Ihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho, esula iziphambeko zami, ngoba ububele bakho obukhulu, ngigezisise bubi bami, ungihlanze esonweni sami, ukuba ngiyazazi iziphambeko zami Nkosi. Isono sami siphambi kwami njalo, onile kuwe wena wedwa, ngakwenza okubi emehlweni akho, ukuze uthiwe ulungile ekukhulumeni kwakho, Tate ekwahluleleni kwakho. Bheka ngasalelwe bubili, umame wangithabatha esonweni, bheka uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni, ongifundisa ukuhlakanipha ekujulweni kwenhliziyo, ihlanze ngehisopo, ihlambuluke, ngigeze, ngibe mhlophe kuleqhwa, izwise into
nentokozo nejabulo ukuze ethabe amathambo owachophozileyo. Fihla ubuso bakho ezonweni zami. Wesule zonke izenzo zami ezimbi. Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho. Ungangamuki umoya wakho ongcwele. Uyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase kumoya ovumayo. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho. Nezoni ziyakuphendukela kuwe. Amen. Siyabonga Baba egameni lenkosi uJesu. Yithi laba moya ingcwele size kuwe. Sihlanze ngehisophi Baba wethu sibe mhlophe. Senze sibe mhlophe njengeqhwa egameni lenkosi uJesu. Siyabonga Baba thatha udumo namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Umkhuleko Jesu namandla
Sibingelela abazalwane bonke, omama, obaba, izinceku zikaNkulunkulu phakathi kwethu. Haleluya. Abaqala ukuba nathi namhlanje igama likaJesu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Haleluya. Siyabonga olunye usuku uNkulunkulu asinike lona lolu olokulungisa. Each and every day when you wake up in the morning, you must put this in your mind. It's time to correct your mistake. Every morning when you wake up, ask God to help you to overcome the circumstances of this life, of the plan of the enemy. The devil is always planning about you. Every minute they are planning about you. How can they win this? Izulu, heaven and hell, it's all about your soul. Hell is about your soul. Heaven is about your soul. Hallelujah. It depends on this between these two battlefield. Yipho inikeza chance wena. Hayi umfundisi, wena unikeze baphi bumbani ithuba empilweni yakho. Amen. Ngabe unikeze the kingdom of hell to operate ngempilo yakho, or you give the kingdom of heaven to win your soul. Mawubona wonke amasonto la agculela emhlabeni, it's about your soul. Wonke lamabandla ngoba lapha alwela just your soul. They don't care about anything. It's about your soul. Life is spiritual. Amen. Akusilo uyicabangayo yokuvuka ugeze kuseni usesontweni or emsebenzini. They are all about your soul. Where you will spend your eternity. When you have vuka emsebenzini all is well. But bona we win your soul. Bantu abaningi because of imali bayaphila. Oh, amen. Chapter 14 Corinthians verse number 26. First Corinthians 14 26. KwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 26. Isihloko sithi indlela yokukhonza kwebandla. Funda ngesiNgisi indlela yala. Funda ngesiNgisi thina stop. Khona. Order into. Ngabona izulu malifuna ukuwina imperfect. Hallelujah. Izulu malifuna ukuwina imphefumulo. Amen. Lifake order ekufanele lilandelwe ngabantu. Amen. Izulu lisebenza ngeorder. Lidinga umuntu alandele iorder yasezulwini. Amen. Awukwazi ukuthi uyofika ezulwini kanti iorder lakhona ulandela usesemhlabeni. Uqala ukulandela iorder la. Amen. Iorder lasezulwini liyakashara. Amen. Ukuthi uhamba kanjani ngokwe-order lasezulwini usemhlabeni wena. Order in the church. Mase kuthiwa order in the church, kusho ukuthi yindawo, kusho ukuthi ngamanye amazwi the church is a camp of God. La kumele kutholakala uNkulunkulu khona. Amen. Bakhona esontweni. Fanele kutholakale kuNkulunkulu. In the church of God fanele kutholakale bani? Ngoba yibandla likabani? So kufanele kube ne-order ukuthi uNkulunkulu abe sesontweni la ebandleni lakhe kufanele kutholakale i-order lakhe. Amen. Ukuze yena azokwazi ukuba united nabantu bakhe kube ne-connection. Ngale order limisile. Amen. Uthike kudinga kube ne-order kuphi? Leli order nje limsondeza uNkulunkulu phakathi
nge-order. I-order nje liyamenza ukuthi uNkulunkulu ajabule ngabantu bakhe abamkhonzayo ngoba kunani ebandleni kunani. Funda ke. Verse 26. Kunjani pho bazalwane uma libuthana yilowo nalowo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Umsebenzi we-order kaNkulunkulu ukwakha ini la? Ibandla loNkulunkulu liyakhiwa yi-order kuphela. Kusho ukuthi wena mawune-order ungumntwana kaNkulunkulu uyakwazi ukuthinta abantu bekude babone i-order kuwe. Ngoba lelo-order liba ngaphakathi ebandleni libe ngaphakathi ngaphandle endleleni la uhamba khona kubonakala i-order kuwe. Isikhathi asekhona bekuzoyixoxa le ndaba. Haleluya. Kunendaba lapha kuPetru chapter 3 bengizokuxoxela yona. Ushayile isikhathi ngoba siya kule nkonzo. Amen. Yabona i-order lake lamkhipha uNkulunkulu kwa-Israyeli. Kunendoda ekuthiwa u-Akani wakwa-Israyeli. Uma ufunda iBhayibheli lithi icala lika-Akani. Uyedwa u-Akani wenza ukuthi kuvuleke umnyango we-enemy endlini kaThixo. Yakhipha uNkulunkulu ngenxa yokuthi akalandelanga i-order u-Akani. Hayi bakhona. Wenza ukuphambene ne-order u-Akani. Kanti lento izosusa uNkulunkulu wakwa-Israyeli akahlala angena order khona lakhe. Waphuma uNkulunkulu wamangala uJoshua walala phansi ekhala. Athi kwenzeke kanjani sanqotshwa. Hayi Joshua ukhalelana. Inkinga kusuka kwasusa i-order. Amen. Kanti makusuka i-order yasuka noNkulunkulu ngoba i-order likuye. Verse 27. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu bajedelana. Akusini order. Akusini order. No. Neprofeto ziyakhethwa. Akuthathwa yonke into. Amen. Neyilima ikhulunywa noma kanjani. Zidinga i-order. Hayi haleluya. Funda siqede uzothatha indaba yokhosi. Amen. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelane omunye ahumushe. Verse 28. Kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa. Ngoba wakha ibandla lakhe, hayi ibandla labafundisi, hayi ibandla labaprofeti, hayi ibandla labapostoli, wakha lakhe ibandla. Elakhe lilandela le-order. Oh hallelujah. Ukuthi noma prophet awuveli uprofeta nje. Kodwa kufuneka kulandela ukuthi i-order likhona. Athe sekuprofethile iprofeta enkulu kodwa ikhona i-order lona. Bakhona. Amen. Bathi sebekhulumile iprofeta enkulu kodwa ikhona i-order lakhe la. Ngoba bazothi bakhuluma kanti azikho ku-order. Therefore bakhuluma iprofeta engekho yena kuzo. Verse 29. Abaprofeti ke kukhulume ababili noma babe bathathu abanye bakuhlole.
Verse 30. Kepha uma kwambulwa utho komunye ohlezi khona ngathule okuqala. Verse 31. Ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye ukuze bafunde bonke balulekwe bonke. Ukuze benzeni uyabona la umsebenzi ukuze bafunde baphinde bafundise balulekwe. Awu amen. Mase befunde bonke. Awu amen. Bayakwazi ukuthi bese bangene odeni lakhe. Ulalela usuku uthi wena kukhuluma wena kanti kukhuluma yena ngoba useodeni. Amen. Awu amen. Amen. Mawuke wangena kuleli moda uthi ukhuluma bacaba ukuthi bekhuluma wena kanti bekhuluma yena ngoba wena uku-order lakhe. Amen. Awu amen. Amen. So kuyadinga ukuthi lilandelwe leli order ngoba ngale kathi lilandelwe usuka bese ungena kuye. Uyazi ngale bese ungena kuye uthanda lokho akuthandayo. Awu amen. Bese uzonda lokho akuzondayo. Ngoba sawuku-order sawuzelwe sawuphuma la. How amen. Amen. Verse 32. Imimoya yabaprofeti ithobela abaprofeti. Verse 33. Ngokuba uNkulunkulu kasiye owesiyaluyalu kepha ngokuthula njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Uyezwa ke manje akasiye wani? Usiyaluyalu. Akasiye uNkulunkulu we-disorder kodwa ngowe Order. Yamuzela umkhonza ukuthi manje uyabona uSathane uzakwazi ukungena shaya ibandla because kunento engekho. Leli order likho usho ukuthi imali ngekho i-order yena akekho. Bese ke ayakwazi ukungena. Awu amen. Kodwa mangake kubuyele order liqale phansi kuhlale ku-order. I-order likufundisa ukukhuluma. Awukhulumi noma yini noma ikanjani. Awu amen. Futhi awuhlala une-answer. Kodwa i-answer uyilindela kuye. Bakhona? I-answer uyilindela kuye. Ungasuke uzothi uyaphendula kanti uphendula ngomoya omunye okungasumoya wakhe. Ngibonge ukuthi ngizalithola ithuba lokuyixoxa le. Kuthi nazi imimoya ukuthi imimoya isebenza kanjani. It is be quick to hear. And take time to answer. Nina ngathi nisheshe niphendule. Ngane kathi usheshe uphendule awusabona ukuhluka awusakwazi ukuhluka umoya wakhe noma umoya wezwe lophendula ngawo. Uyibona i-answer right for wena ukuphendula kanti ngoyasezweni akusiye yakhe. Angazi ukuthi bazongizwa kodwa namhlanje. Usuku uphendule kanti uphendula ngomoya wezwe nokuhlakanipha kwezwe. Lokho kuyi-enemy yakhe. Ulimaza abantu abaningi endleleni. Baphuma abantu balinyazwa ikholwa. Elashesha ukuzwa lashesha ukuphendula. Sithi makufika isikhathi sokudlula sicabanga ukuthi usezulwini kandawo yakhe. Wasuka wakhuluma ngafanele ukukhuluma. Kwakumele usheshe uzwe bese uthatha isikhathi akulibele umoya ngcwele. Ake ngidubani. Akalethelwanga imistake, akalethwanga ngemistake la. Waletha ukuzolungisa wena ukuthi kukhulunywa kanjani. Kuhanjwa kanjani naye. Hallelujah. Amen.
Verse 37. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi ungowomoya, makaqonde ukuthi lokhu enginilobela khona kungumyalo wenkosi. Verse 38. Kepha uma umuntu engazi, makahlale engazi. Verse 39. Ngakho-ke bazalwane bami, zondelelani ukuprofetha, ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi. Verse 40. Kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Uyabuya konke kwenziwe ngani? Ngemfanelo nangenhlelo. Awashekhe wokumtshela ufunda ukutshela umzalwane manje. Athi noma ekubuze asibone ukuthi unjani ukuthi ngicela ungilinde. Ngicela ungilinde. Soze ngikunike into enjani? Bayangizwa. Soze ngikunike into enjani? Ngiyongilinde. Ngengizwe ukuthi uthi ngithini lo. Awu amen. Ngoba ngizosuka ngithi ngiyaphendula kanti ngiphendula okuphambene. Ngithi ngikhulumile kanti ngikufaka ehlathini. Manje ake ngilinde yena mfundi lo ngifundisayo lo ngiholayo. Amen. Ukuthi ngiphendule ngithini manje? Hallelujah. Amen. Asibaphendula abantu ngokwethu ukuhlakanipha. Usho mina sibaphendula. Uba uyo director. Uthi ukhuluma ungibuza umbuzo abe sengilindile athi hayi yatsalaza. Senginayo. Uma ngale ngikuphendule athi hawu bengingayazi into le. Kanti silindele ukuthi siyamlalela. Hallelujah. So order likaMngcwele. Ligcine ubunye bikaMngcwele. Sicela umfundisi azosenzela inkonzo yesidlo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah, ngiyabonga abangcwele. Amen. Yonke inkulumo engcwelela enhlizweni yami. Amen. Ukuthi sami ivangeli elisha. Segcwele lona abazalwane. Amen. Nawuvula iTV ivangeli elisha. Bantu balivumile emhlabeni ukuthi li right. Hallelujah. Ivangeli elisha. Amen. Senevangeli elisha emhlabeni. Abantu balandela lona umhlaba wonke. Hallelujah. Amen. The problem ukuthi uNkulunkulu wethu akalandeli majority, ulandela izwi lakhe. Amen. Akanandaba nemajority. Ngiyabingelela abagcwele. Bingelele uNkulunkulu phakathi kwethu ngoyingcola simhlalele izandla. Wasipha abazalwane, wasipha nokuhlakanipha, wasambulela nezambulo emavikini. Amen. Amen. Ukuthi yena ufuna ukuthi sihlale simfuna. Amen. Amen. Ngaphandle kwalokho angeke saba naye. Hallelujah. uNkulunkulu onesikhwele. Hallelujah. Is a jealous God. Amen. Amen. So it's not easy ukuthi ungathi umuntu enejealous umazi bese wenza opposite yalento angayithandi. Kusho ukuthi uyamuzwisa ubuhlungu. Hallelujah. Amen. Manje uzubuhlungu ngoba kusetshenziswa igama lakhe negospel ngezinto zakhe kuthiwa kudunyiswa yena. Kepha ngendlela adunyiswa ngayo kusetshenziswa amathulusi kaSathane.
Haleluya. Manje uzobuhlungu bazalwane. Haleluya. Ngoba yonke le miphefumulo uyifele ende akasi umuntu esihogweni. Amen. Le miphefumulo iya esihogweni yena akafuni ukuthi iye khona ngenxa yokuthi umisile umgomo ezwini lakhe ukuthi kuyakwenzeka kanje emhlabeni. Akukho akuvimba umuntu umnikeza free will emhlabeni ukuthi enza akuthandayo. Amen. Ayenza akufunayo kodwa ngelanga lokugcina sibangele kubuhlungu nomhlaba siphila kuwo. Haleluya. Amen. Ayibingelele mfundisi, ngibingelela abafundisi phakathi kwethu baba, ngibingelele umama ugogo intombi insizwa worshipers ushers abancane egameni kaJesu, workers of the house of God. Amen. Amen. So ngaloko bazalwane akusingathi siphela ukuthi singathi siyamkhonza right ngoba in the spiritual life siphansi bazalwane. Amen. Why is siphansi? Mangathi sihlanganyele ngomkhuleko nomzimba asizi la esontweni siphansi in spiritual life. Incwadi yama-Proverbs ithi masihlangene sinamandla masiko umuntu izibekisa ngenduku ithi induku mayodwa kulula ukuyiphula. Amen. Kodwa maziyinyanda kunzima. Kusho ukuthi bazalwane uJesu makathi lolu hlobo lenze ngaphandle kokuzila ukudla nokukhuleka. Kusho ukuthi amandla egospel asekuzileni ukudla nokukhuleka. Uma lokho singakwenzi ngokuserious sizimisela asinamandla sikuyilwa impi sinqobe yasemhlabeni physically yakambuso kaSathane. Haleluya. Spiritually silowa. Haleluya. Glory to Jesus. Amen. Siphansi spiritual bazalwane. We need ukuthi sibonisane ukuthi kuqalwe izinto zokuthi sibe serious spiritually. Amen. Yeah, kumele siqale senze something ukuthi sibonise ukuthi siba serious ukukhuphuka spiritual. Ngoba isonto is not about ukuze sonto njengoba ifundisa. It's not about ukugcoka ukuze sonto igcoke sithi Sunday. Cha, isonto is about to be spiritually about Jesus. Is to have a unity with the Lord. Amen. Ukuba relationship noJesu. So how to be with the Lord? Ukuba semkhulekweni uhlale semkhulekweni uhlale uzile nokudla for ukuthi as other things indaba nama-mountain agonquke. So masingakwenzi lokho even singawashaya amanye amasonto khona amasonto azile ukudla khulekayo bazalwane ba-dedicated to those ministries. Noma bangagcoki ngalendlela leyo bangaphili ngalendlela but they are dedicated. Makathi umfundisi khona siyahlangana so Thursday Friday sizohla Friday kuba night prayer uyabona yenziwa ngempela. If silekha leyo party leyo kamoya engcwele sidlala kakhulu bagcwele. It's not a business le akusigaphana. Then ifuna dedication nokulwa nenyama. Jesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane sizoya lapha kuncwadi kaJohn chapter 6 singena kule ndaba yesidlo. Haleluya. The partakers last ngichazile ukuthi iyayenziwa kanjani Old Testament kwakuhlatshwa inkomo kuba igazi. Haleluya. So manje uJesu wazizela yena naye uyasho uNkulunkulu lapho ukuthi ukhethe umzimba indodana yathi mina baba khona availing myself. Amen. To be sacrificed for them all. Hallelujah. Ungamangala nje ukuthi kanjani ngoba last isiko sathi uJesu noNkulunkulu ngoyedwa umuntu oyi-one. Amen. So yena uzidivide ngoba engathembi ngisemhlabeni angayithembi. Amen. Umntwana akukhala naye amakhampani endlini umfundisi umkhulisi usesikolweni kusasa kujikele sekafuna ukuba sabotage. Haleluya. Manje uNkulunkulu wazidivide yena ayi-3 ukuthi akhona ukuzithemba yena angathembi ingilosi angathembi umuntu ngoba noSathane was an archangel. Haleluya. Azange amthembe wambona lo ngatuza ngamacingo. Hallelujah. John chapter 6 sifundele verse number 46 lokuqala ngabo 35 yeah 35
Ngokuka Johana chapter 6 verse 35. Isihloko sithi isinkwa sokuphila. Verse 35. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Verse 36. okholwa ozayo kuye ngekalambe bangcwele, nokholwa uye kasoze woma. Haleluya. Ukoma lokhu bazalwane ukuthi bangcwele sasingakakholwa sasomela ukoma ukuhalela izinto zomhlaba, ukubuswa inyama. Amen. Ukufuna ukuyisatisfya. So lokho koma lokhu Jesu yaku-erase mawunaye kuye. Amen. Bese uyadlula mawuya ku-46 verse 46. 48. Verse 48. Yeah. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Yena uyisinkwa sokuphila. Haleluya. Verse 49. Yes. Okhokho benu badla imana ehlane bafa. Amen. Verse 50. Yes. Lesi yisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Wadla lesi sinkwa awusayokufa. Amen. Uyayichaza naye ngokuthi isikhathi sethu sincane lapha kuJohn 10:25 to 26 ekhuluma yovusa uLazaro. Uthi uma ukholwa yimi noma ufa uzophila. Haleluya. Uthi ngiyakuvusa kusho yena. Haleluya. Yabo receive asifunde manje singakuthi njalo singabi ukuthi ngoba izulwa njalo iba yini evangeli. Verse 26 27 25 26. Ngokuka Johana chapter 10 verse 26. Isihloko sithi uJesu ungumesiya. Verse 26. Kodwa nina anikholwa ngokuba anisibo abezimvu zami. Verse 27. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi ziyangilandela. Verse 28. Kuyo bazalwane sikulazana. Chapter 11, chapter 10. Amen. Yes. Verse 25. Chapter 11 verse 25. Isihloko sithi ukuvuswa kukaLazaro. Verse 25. uJesu wathi kuye, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. Verse 26. Nalowo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Amen. Nalo okholwa aphile, akholwe uJesu akasoze afa naphakade. Amen. So uthi yena uzosenza abazalwane uyakusivusa. Glory to Jesus. Ngoba sidle inyama yakhe sanzani saphuza igazi lakhe. Amen. So this is not in vain bangcwele. This is isabelo sabangcwele esibekwe uNkulunkulu ukuthi emhlabeni uma siliphila ivangeli lakhe siyawugcina sikuye. Ayenzeki ngokuthi just uphile nje kuphela, kufanele ulenze ivangeli lakhe. Ingakho uJames athi uma ungalenzi ivangeli uyasikhohlisa. Hallelujah. Verse 51. Chapter 6. Chapter 6. Yeah, lo besukile. Sathi just lapha besiyochaza lelithi uyakuvusa. Ithi it's a surety kaNkulunkulu ukuthi in the last day uzokuvusa uma uphila ngaye. Amen. Ukudla izwi lakhe, hayi ukudla lokuphela, kumele uphinde udle ngaleli likamoya ukuze ekugcineni azokuvusa. Hallelujah. Amen. 51 verse 50. Verse 50. Lesi siyisinkwa esehla ezulwini
ukuba umuntu adle kuzo angafi. Verse 51. Mina ngisinkwa esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi ke isinkwa engizakusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Verse 50. Siyakhumbula sonke la uyachaza azokwenza. Amen bangcwele. Uyazi nginokufikelelwa kakhulu ngizwe umuntu athi uJesu wahluleka esibhambanweni. Bazalwane, uJesu uNkulunkulu was never going to fail. Amen. Na ukhuluma la ukusho ukuthi usukunga-understand uNkulunkulu. Amen. Mawuthi usho uJesu wafela, usho ukuthi awuzukunga-understand ukuthi how can afele iplan lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. So uJesu la uthi ugcineni uthi ukuphila kweze siye inyama yami. Hallelujah. Egcineni uyonikela ngenyama yakhe. Lento sikhatha sakafiki lesi. Usaqoqela abafundi bakhe. Amen. Ukuthi kuyakwenzeka la kanjani. Glory to Jesus. Konke lokakwenzile athi baba mawuthanda susa lesitsha ukwenzela mina nawe ngoba ehlukanisile yena noNkulunkulu kuba kulokuthathu uNkulunkulu uyi-1 wahlukana kayi-3 then waseyena ezongena entombini azalwe njengomuntu wenzela wena njengomuntu ukuthi obedient yakho kuye. Amen. Hallelujah. It's not to say makathi baba lesisitsha bekayohluleka wenzela wena ukuthi umelo makunzima kanjani. Persistent la emhlabeni. Hallelujah. Belubekezela hayi ukuthi wayengahluleka cha ngeke, that is not possible. Why I'm saying this? Read the book of Joshua. Hallelujah. Or read the book of the old book in the Bible. Hallelujah. The former books of the Bible ezingekho eBhayibhelini. Uzoyizwa kahle ukuthi uJesu lapha ngempela uJesu ngesikhathi ayi-infant bazalwane, he was not operating as a human. Izinto zasizenzakalela. Amen. That proves God. Amen. Things were happening eyiswana as an infant. Makadlula nomama kusithunzi sakhe abantu bayaphila. Hallelujah. Amen. Into yabantu abanye benza inkomo yena enza inyoni ngamodaka kodwa inyoni yakhe indize. Kukhona lo mistress washa uJesu esikolweni, uJesu wazange aphile ngasha uNkulunkulu. Why you? What are you doing? Amen. Wangena la kwenziwa amakhala khona impahla lezi. Le impahla lezi bazenza amakhala program yabo ufusha incwadi ukuthi ufuna le ibe nje. uJesu wazenza zonke sometimes abangamakhala walabantu abangekho lapho. Sabangendlela yawo. Kwamangala lo muntu oyenzisa amakhala wathi ubani. Hallelujah. Amanzi okugeza wakaJesu wayephilisa abantu babezolanda amanzi wakhe manje ukumgezisa uMaria ayiswana. Abantu bayogeza abaphila kuphuma izifo. So what I'm saying bazalwane is God. Usamthatha ngelevel yomuntu umcabange ngendlela that's why life yakho ezintweni eziningi ayibi effective. Ngoba somehow uyamgabaza. Nakathi kuhlabelele eTexina umoya engcwele la enhlizweni yakho akuniki isiculu ahlabelele. Uqala ubheka abantu uthi ngoba abakaphele. Ungamunderstand ukuthi ukhulu kanjani angeke uzube ne-level ka-driver bonke ba-weak labantu. You are the one with the authority. Amen. Fear not. Hallelujah. Asifunde malapho 53. Verse 53. Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo aninakuphila phakathi kwenu. Uyafunga abangcwele. Hallelujah. It's not a normal thing kwenziwa. Hallelujah. It's not a normal thing kubo bonke abangcwele emhlabeni kumele bayidle bayiphuze igazi lakhe ukuze lokhu babe nokuphila. Ingashona nayo le yabo Old Testament umhlatshelo bonke wenziwa. Hallelujah. Bangabi into uNkulunkulu athi hayi sawenza kahle eEgypt sesicedile. Cha, Abraham akayowina indawo yaseKhanana ayocala ukubeka isisekelo sayo for uIsrayeli. Waqala ngomhlatshelo. uNkulunkulu wasiyamtshela ukuthi le ndawo yakho lesoyi owner manje.
uIsrael uNkulunkulu umthembisa le ndawo abasakholwa leso sikhathi angisho bona bebangayi ukuthi bebangambulelwa bebangalandelelisi abasakholwa ukuthi le ndawo bayayi-owna. Amen. uAbraham sekabenzela ifoundation, uleyile ifoundation manje sebayayi-owna le ndawo. There's no way ukuthi ingaba bangafeyila. Hallelujah. 54 verse 54. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomuhla wokuphela. Odla inyama yakhe aphuze igazi lakhe, hand to hand. Udlalana, udlala. Uphile la. Hallelujah. Hand to hand. Awuthi ngidlala bese ngiwenza uthanda wami lelokuhleli wephila kwakho. La udlala, udlela, uphile la futhi. eBhayibhelini. Amen. Bese kugcineni mawufika kuvusa. Glory to Jesus. Amen. 55 verse 55. Ngokuba inyama yami ingukudla isibili negazi lami lingukuphuza isibili. Verse 56. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Verse 57. Njengalokho ubaba ophilayo ungithumile nami ngiphila ngobaba, lowo ongidlayo naye uyakuphila ngami. Verse 58. Lesi sisinkwa esehle ezulwini, kungenje ngalokho okhokho benu badla imana bafa. Osidlayo lesi sinkwa uyakuphila phakade. Verse 59. Amen. Ophuzayo asekuLuke isivale Luke chapter 22. Odla lesi sinkwa aphuze igazi unokuphila okuphakade kwamele. Amen. Akayi ukubona ukufa. Hallelujah. La kukhuluma the founder of the universe. Hallelujah. The supreme authority ephethe wonke amandla. Mosasaba musasithuswa bathakathu sathuswa abantu bathethenisha. uNkulunkulu ngambele indaba ngabanye abantu nje abafuna ifakwe eKC uNkulunkulu. Labantu laba abangazi ukuqala ukuthi ngubani. Amen. Hallelujah. Uthi uJehova bazalwane baya ubabona basacabanga ukuthi bafuna ukwenzani. Ibanywele bona uNkulunkulu kule emhlabeni. Wesiphathi mawumkholo. Hallelujah. Ngoba phela kukhona ukuthi ukusindiswe uNkulunkulu ungamkholwa. Amen. Ya inkinga esishaya kakhulu lethuku leyo. Luke chapter 22 verse number 19. Verse 22, verse 19. Ngokuka Luke chapter 22 verse 14. Okay, qale ku14 verse 14. Isihloko sithi ukumiswa kwesidlo esingcwele. Amen. Verse 14. Wathi ukuba kufike isikhathi wahlala phansi nabapostoli kanye naye. Verse 15. Wayesethi kubo, nginxanele nokunxanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Verse 16. Ngokuba ngithi kini angisayi kulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Verse 17. Wamukela isitsha wabonga wathi, thabathani lokhu nabelani. Verse 18. Ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu. Verse 19. Wayesethabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi, lokhu kungumzimba wami onikelwa nina, yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Jesus. Verse 20. Kanjalo
Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Oh Baba, Basiyabonga, siyabonga, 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 oh siyabonga, Ngalolo suku akhashela ngalo wathabatha isitsha wabonga wathi lesi sinkwa siyisivumelwano esisha egazini lami ekuthulelweni nina ngakho kwenzeni ngezikhathi zonke ukuba ninkhumbule. Baba wethu egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha, nasi isinkwa uNkulunkulu oyingcwele owasishiya naso ukuba sisihlephule izikhathi zonke masihlangane ndawonye Nkosi ukuze uNkulunkulu oyingcwele sibe lobudlelwane nomzimba wakho kanye negazi lakho. Siyabonga Baba busisa iloyana egameni kaJesu osazohlephula lesi sinkwa. Moya ingcwele ukuthi umakhe umqondise umfundise indlela zakho. Moya ingcwele ungene kuye ugcwale kuye. Baba wethu kusebenzene kuwe kuphume yena kuye egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba ngalolu suku wathabatha isitsha wahlephula lesi sinkwa siyisivumelwano esisha egazini lami ngakho kwenzeni ngezikhathi zonke ukuba ninkhumbule. Thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele kuze kube phakade. Amen. bangcwele mawuzazi ukuthi awukho right noNkulunkulu or uvuke kukho i-girlfriend awusidli lesipho. Amen. Le ingumngcwele bazalwane. Haleluya. Aba-Israyeli same thing, abazange bavunyelelwa ukudla umzimba or kwenziwe i-sacrifice kuNkulunkulu. Ingakathi uMoses bangasondeli ngasemawutheni abayozihlambulula. Amen. Before bazoya kuye bayodla inyama abaphuza igazi lakhe. Haleluya. So nawe mawuzazi ukuthi impilo yakho nje kunama-errors right, awusesonweni, awusondeli kule nto ngoba uzobe uzidlela icala. Amen. Uzokudla ukuthi leso sono singasasuki kuwe sibe vele uhuhe. Haleluya. So siyacela bangcwele asenzeni umsebenzi wethu la senze umsebenzi wasezulwini uNkulunkulu ngendlela afuna ngawo. Haleluya. We don't make favors for nobody. Senze intando kaNkulunkulu. Uyozosicorrecta masingayenzi kahle. Haleluya. Siyabonga ke bangcwele. Jesu Kristu inkosi. Imadi yakonyana Kimadi yakonyana Kimadi yakonyana
Verse 20. Verse 19 or 20. Chapter 22, verse 19, verse 20. Verse 20. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina. Ngalolo suku akhashela ngalo wathabatha isitsha wathi lesi sitsha siyigazi lami lesivumelwano esisha elithululele nina. Ngakho kwenzeni ngezikhathi zonke ukuba nikhumbule. Siyabonga Nkosi yezulu, siyabonga Dwala phakade, siyabonga sonini nanini, siyabonga sokulunga wezulu, siyabonga ngonyama yomndeni wakwaJuda, siyabonga themba lamathemba, siyabonga Dwala phakade. Siyabonga wena ohlonishwa zengilosi, siyabonga ngcwele kaIsrayeli ukuthi nanti igazi lakho Baba lathululela thina ukuba moyingcwele sikwenze izikhathi zonke ukuba sikhumbule. Ngalolo suku okhashela ngalo wathabatha isitsha wathi igazi lesivumelwano esisha elithululele nina okwenzeni izikhathi zonke ukuba nikhumbule. Baba nanti igazi lakho moyingcwele sihlanganyela kulo kuwe egameni kaJesu kufa thina ukuze kuphile wena kithi egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Of Jesus. Oh, the blood.
I'm grateful for the blood of Jesus. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. It was Jesus Christ. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. For the blood. Grateful for the blood of Jesus. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. It was Jesus brighter than the snow. Oh, the blood, the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. It was Jesus brighter than the snow. Oh, the blood, the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. It was Jesus brighter than the snow. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. Oh, the blood. Grateful for the blood of Jesus. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. It was Jesus brighter than the snow. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. For the blood. For the blood of Jesus. I'm grateful for the blood. Grateful for the blood of Jesus. It was Jesus brighter than the snow. Sibonga inkonzo kusemini sicela amandla wakho kusemini awu Yesu kashaka sivuka kusemini sifune noma senze into sikhokhele kusemini siqinise isidingo sibothatha lapho sikuthi ngoba ngizokusho
Siyabonga ukuthi Jesu Kristu usebenza ukuthi phakathi amen. Dikhokhe